Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Sicela ukuthi wenze okubalekile okufanele ukusubscribe empeleni, not ukusubscribe ukuthi inamba isenze kusona next time 5 ntambama kuphela kuma calls, direct calls, not WhatsApp calls, not SMSs. Please ungangibhaleli ku WhatsApp, ungangifoneli ku WhatsApp. Phone from 9 5 ntambama kuphela. Lisakhanya Sinhle uthi amen mfundisi, kuchazana phupha umuntu wakho ekhulelwe angoqondi kahle. Shuthi la ulisakhanya unentombi eniphupha lentombi yakhe ikhulelwe. Okay, nake singakusho. Number 1, uma uphupha umuntu wakho kuwupha oluhlume ekhulelwe nje, ngoba lokho kungafika ngoba mhlawumbe imicabango nemidlinzo yakho noma uyasola ukuthi ngenze mhlawumbe ukuthi ubambile ngemva kokwenza ucansi olungaphephile ukuthi wena awukhondomayizi wena, yabona? So usince umshayile ngaphandle kwecondom, so uyacabanga ke manje hayi maybe ukhulelwe, or maybe uyafuna ukhulelwe, yabona? So kungafika ngalethwa lokho. Kanti ke 2, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu wakho kuwupha oluhlume ekhulelwe olungenzeka ukhomba ukuthi lo uNkulunkulu uyakwembulela ukuthi lo muntu usekhulelwe noma uzokhulelwa futhi uzobeletha esikhathini esizayo esiseduze. Kuyenzeka uphupha umuntu ekhulelwa nivele ukhulelwe. 3, kuyenzeka uma uphupha umuntu wakho kube upha oluhlume ekhulelwe olungabuye lukhomba ukuthi kungenzeka sesisondele isikhathi sakhe sokuthi aphumelele, achume noma azuze okuhle ngokuzikhandla nokulinda kwakhe. Number 4, kwesinye isikhathi ke uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu lubi uma ekhulelwe osolukhomba ukuthi ngenzeka lo muntu unodaba lifihlile osekusondele luvele futhi uzohlambuluka mhlawumbe ngalo lolo daba maduze. Kuyenzeka futhi kanjalo, yabona? Yeah, siyabonga. Iloko esingakusho ngokuphupha umuntu wakho ekhulelwe. Be blessed. Kulela kuyo Jesu.